Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili igeze lami igama engumfezeko uNtuthuko Wakhumalo. Bathi la sibona amagumede mathi usemusha la ekhaya ngizocela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Bafethu liqashukile igode laphakathi komculi nenye izigoduso zakhe lapha nevela nazo ohlelweni loMzansi Magic umnakwethu happily ever after. Bezilokhu ezikhulumela phansi indaba zokuhlukana kwaqondanisa Sibizi noSamantha Mazibuko ingoduso sesibili kaMaskandi, kepha zigcine ziqinisekiswe uyena uqondanisa. Lokhu kwenzeka emva kokuthi kuvele kwezindaba laphana zokuthi uSamantha akanasiqiniseko sokuthi ukhuliswe ngubani phakathi koqondanisa nomunye wesilisa ebengumakhwapheni wakhe. Lapho uSamantha uvele esho lezi ndaba nje kwesinye isiqephu ezohlelo ukuthi akakuqondi ukuthi sisu ngesikabani. Lapha uqondanisa uthe ziningi izinto angaziqondi ngoSamantha, yingakho bathatha isinqumo sokuthi bame kancane okuthandaneni. Lapha ukuthi akakuqondi ukuthi ukhuliswe ngubani bengakwazi. Lapha uthuke nje esebona ekusho ehleleni. Zikhona impela izinto bezimenza lapha nashaya amakhala ngaye, kodwa bengazi ukuthi kungafika ekutheni angazi nokuthi ukhuleliswe ngubani. Kuyimanje akasahlangani naye lapha ngoba uyabona ukuthi uzokhushukelwa umoya aze enze izinto akungamele azenze. Lapha akwenzayo ukuqhubeka nokondla ingane ngoba isizele, kodwa usahlela indaba yokuthi lapha nenze i-DNA ukuze abe nesiqiniseko sokuthi ingane eyakhe noma cha, okwenza aqhubeka nokuyondla lapha ngoba akafuni ukuthi angisole ngelinye ilanga lapho ukuthi wabalekela ukondla ingane uma sokuvela ukuthi le ngane ngempela eyakhe uqondanisa. Lapha uqondanisa uthe njengoba bese ingoduso yakhe lapha kuzomela ageze umuzi wakuba ngoba uthandane nenye indoda ekubeni yena ekhona ekubeni nguyena futhi owavuma ukuthi uzoba unkosikazi wakho. Leli sonto uqondanisa uveze enye ingoduso yakhe lapha nesithathu ohlelweni lapha nechaza ngayo uthe bivele ikhona kusukela kudala. La wathi isithembu into yakubo vele njengoba ekukhulele kusona futhi uyasazi abekwenza ifihle ukuthi besafunda esaba ukuthi umndeni wayo uzoyibona isivela ku television ungazi bivele ikhona futhi ngaphambi kwamazibuko okungiyena uSamantha esho kanjena. Ngaphandle kwalolu hlelo uqondanisa uphinde waveza ukuthi uMatasa nohlelo lwe-television olukhuluma ngempilo yakhe oluzokhonjiswa kuMzansi Magic nasemculweni, futhi uthe uyaqhubeka njengoba kuze album yakhe entsha igezwa amanzi ngephasika. Konke lokho akwenzayo kungaphansi kwenkampani yakhe iqondanisa music. Bafethu izona ndaba esinilethele zona namhlanje. Hambani niyokhomenta, nisubscribe, nishare, nilike, nibe nosuku olumnandi. Nginithanda.